Okay, kushuthi ngoba ngikhulelwe nje ibhuti kanjena ngikhuleliswa ubhuti wami kahle kahle. Njengoba nginicelile ukuthi nivele la, ngifuna ukuyotshena uma ukuthi nginenkinga njengamanje yokuthi ngikhulelwe ingane kabhuti wami. Of which ngize ngaphuma ekhaya ngabaleka ngoba bengisaba leli hlazo. Manje ngiphelelwe umsebenzi, angisasebenzi, angikwazi ukurenta la engikhona, angikwazi ukuqhubeka nje impilo istakile. Ngifisa ukubuyela ekhaya uma alazi iqiniso. So angazi ukuthi njengoba ngizohamba nani kuzokwenzakalani ngoba vele akangizwa kahle. Hawu, ngiyalingwana. Yini kwenzakalani la? Sawubona mama. Hayi, ngani yami ungazi ukuthi sanibona. Nikhama namakhamera la ekhaya. Kwenzakalani? Hayi man. Kufe bani sesaba amakhamera. Hayi akufiwe ma. Kukhona udaba esiza nalo nje. Simshisa umoya ma. Hayi la kwami. Ayenziwa yonke lona. Lona imthathaphi. Uyena lo ngilethela amakhamera la ekhaya. Siyacela ma usinike ithuba sikwazi achaze ngokodaba azenalo. Ushisa umoya ma kodwa usingena phakathi siyokuchaza kabanzi. Hayi uyabona nje Ngasema kahle sinodaba la kumele silikhulume manje ngesikwazi ukuthi silikhulume simkanje libalekile lifaka indodana yakho lifaka yena usisi ma siyacela ukuthi usamukele ngaphakathi singene silungise udaba siyakucela ma. ngiyahlolela uyanitshena ukuthi waphuma kanjani la nje sethuli nje lunge ey'nkoli. Oh ayi ngiyaxolisa ma ukuthi ngiqhamuka namakhamera kanje kodwa ayikho nami into ebengayenza bekuphoqa ukuthi ngibabize ngoba uma sikhuluma sisodwa asizwani. Sengikubikele kaningi kodwa lokhu iziba le ndaba. Ngize nje ngendaba kabhuti la njengoba sengize ngakhulelwa nje kanje uyazi bengihlezi ngikubikela ukuthi uyangihlukumeza uyanginyonyobela ngoba wena uyamthanda ke wenze lento yakho yokungiziba. Sengize ngabona ukuthi ngcono ngibize bona abamakhamera laba bezongisiza ngoba ngikhulelwe nje ngixakekile nala engihlala khona emqashweni, angikwazi nokurenta, angikwazi ukuthenga ukudla, angikwazi nokuba nemali yokuya ekliniki. Ngikhulelwe nje kanje ubhuti. Ayi ngiyahlolelwa Kunjalo nje bengikulindele vele lokho ozokusho. Bengikulindele lokho ozokusho ngoba vele uhlezi wenza nje. Uhlezi umphikela ngaso sonke isikhathi. Wena nje ayikho into eza nami right. Ile ngane yakho le right, mina nje yonke into i-wrong, yonke into. Njengoba uthi ingane zakho uthanda zombili. Kwenzeka kanjani ukuthi le ntombazane mayifika kuwena izokutshena ukuthi umfowabo uyenyukubeza ngokucansi wena uvikele umfowabo ungokulazi kwayiqiniso yini shothi ngampela awuzazi Esanele yini bani lo ukhulumayo? Hayi angiyazi lo ndayisho mina ngimithisile mina. Okay kawumithisanga kwamnyukubeza walala naye. Sibingelele kwiVumani Film Mukeli emakhaya. Ndiyama nayo iKing ipresident namhlanje Sharp King. Nosisilendi lapha ukhona uzoke asichazele udaba lakhe asinabisele edabeni lakho ukuthi namhlanje usiphatheleni kwiVimoti namhlanje. Okay, ngizothanda ukubingelela ngibonge na kuVumani ukuthi ifikile izongisiza kulolu daba engibhekene nalo. Igama lami ke nguLindi, abaningi bangazi ngoLindi. Butami nginenkinga la kakhulu ngixakekile ingakho ngize ngadecide ukuthi nginicele nifike. Nginenkinga la kama yokungangi-understand. Unga understand kanjani? Awunaphela umbukele emakhaya, unaphele nje uflow nje yabona. Okay, njengoba ngiyithwele nje bhuti kanjena, hayi ngoba kukuthanda kwami noma kanjani. Ngihlukumezekile kakhulu ekhaya sengize ngadecide ukuthi ngiphume ngihlale emqashweni ngenxa yesimo engibhekene naso. Angisakuzwa kahle mothi ungathandi ukhulelwa kanjani. Angisakuzwa kahle la. Okay ke bhuti kushuthi ekhaya imina engimdala bese ngiba no bhuti wami ongemuva kwami. Kushuthi uma
Angazi ukuthi kwaba nankingani mhlawumbe phakathi kwakhe nobaba, wagcina leyo nto eseyikhiphela nakumina, yabona indlela angangithandi ngayo. So ubhuti wami-ke ube nakho ukuthi anginyonyobele ebusuku, engihlukumeza. Uma ngithi ngiyambikela, uma kube yinto angayizwa kahle, amdifende ubhuti wami. Ukuhlukumeza hlobo luni? Ndifuna uchazele umbukeli angazibuzi ama-questions. Umbukeli emakhaya ukhona wena. Okay, kushuthi ngoba ngikhulelwe nje bhuti kanjena, ngikhuleliswa ubhuti wami kahle kahle. Njengoba nginicelile ukuthi nivele la, ngifuna ukuyotshena uma ukuthi nginenkinga njengamanje yokuthi ngikhulelwe ingane kabhuti wami. Of which ngize ngaphuma ekhaya ngabaleka ngoba bengisaba leli hlazo. Manje ngiphelele umsebenzi, angisasebenzi, angikwazi ukurenta la engikhona, angikwazi ukuqhubeka nje nempilo, impilo istakile. Ngifisa ukubuyela ekhaya uma alazi iqiniso. So angazi ukuthi njengoba ngizohamba nani kuzokwenzakalani ngoba vele akangizwa kahle. Uthanda lo bhuti wami lo. Kancane nje sisi. Angeke ngande ngimbuzo kakhulu, ngiphelezela ubafu la ukuthi silungise lolu daba lolu. Ngikuzwa ukuthi uqale wathi uhlukumezekile. Njengoba manje usuthi uzithwele ngaliphi, mhlawumbe ukurepile, mhlawumbe nivumelene ngoba uthi uthwele ingane yakhe nje, isimo sikanjani? Ngicela nje ukuthi uchaze lokho kahle hle. Okay. Ngingasho ngithi ungirepile cause asivumelananga, unakho ukungisabisa. Uthola ukuthi uzongena ekamerweni vele sekulelwe, angibeke umese entanyeni. Yayibona leyo nto leyo. Athi mayingakhuluma vele uzongikwaza angibulale. Anginawo ke amandla njengoba ngumuntu esifazane ukuthi ngingakwazi ukuthi ngilwele. And uma ngiya kumuntu owumzali, kuyena ongangithembi, abanye abantu abangaphandle bazongithemba kanjani? So ngadecide ukuthi ngcono ngife nakho, ngiyithulele nakho. But ngiyabona manje ukuthi kunzima, izinto azenzeki, impilo ayiqhubeki. Kwaye lengane le ngizoyondla ngani? Umbukeli iyazibuza uba mhlawumbe ekhaya mhlawumbe umbukeli ngaba mhlawumbe yenzeke mhlawumbe kakodwa mhlawumbe le nto lo mhlawumbe iyaphindelela isenzeka kubhuti. Akugona kakodwa, sekukaningi nje ekwenza ngithi ngiyabika kube ukuthi angikhulakali, or else uma uzongithuka athi vele ngithanda abafana, ngikhulume ngibhece ingane yakhe ngenyama engayidlanga, of which ayikho leyo nto leyo. Ngisuke ngikhuluma into okuyiyona yona eyenzakalile, ukuthi vele lengane yakhe uyi-favorite yakhe, uyayithanda. Ubukwabala ukuthi uhlukumezekile ngoba mhlawumbe uthi ukuhlukumeza kwabhuti wakho noba mhlawumbe khona okunye mhlawumbe ungachaza kabanzi because uthi uhlukumezekile, ukuhlukumezeka. Akubona nje khona lokho kwayena nje uma indlela angitreat ngayo iyangihlukumeza ngoba akanginikezi uthando kumele ngabe unginika lona njengomzali, noma ngabe yini engiyenzayo akayi-appreciate, ukukhombisa ukuthi cha, uyabongeze ngiyibuza ukuthi ngabe ngengane yakhe ngempela noma ngiyona indlela enza ngayo. So nje angazi, ingakho ngifisa ukuthi ningiphelezele, mhlawumbe khona ezinye izinto mina engingazazi ezovela, yabo. So nje ngiyacela ukuthi ningisize kakhulu, siye kuyena, mhlawumbe angazi kodwa engikufisa kakhulu ukuthi ngibuyele ekhaya, ngibe nendawo yokuhlala ngoba nalengane, ngoba lesisu singaka, ayikho into esengingayenza. Ngeke ngize ngilahle indawo, ngeke ngize ngiyikhiphe, kumele ngikwazi ukuthi ngiyikhulise, but ngizodinga i-support yabo ukuthi bengisize. Sisili, ngaba mhlawumbe siblings noba mhlawumbe niphuma kanye nezalwa kanye? No, sizi-siblings but obaba bethu bahlukene, yabona. Nginobaba wami naye nobaba wakhe but uma siyamshare. Yeah, so nje angazi noma mhlawumbe ngifela amacala kababa yini noma kwenzakalani, angazi because naba ngibazi ukuthi bahlukana kanjani, ngiphaphame vele bengasathandani. Sorry. Ukhona umucabanga somfice ekhaya? Yena ubhuti benoma? Yeah, ngokucabanga kwami sobafica ngoba isikhathi esiningi bahlezi bekhona nje bendawonye ngoba kuyi-weekend nje kanje abasebenzi vele basuke bekhona ekhaya. Ngiyacabanga ukuthi sobathola. Ungakanani ubhuti? Njengoba mina nje ngina 29, ubhuti ngicabanga ukuthi ulako 27 ngoba shiyani kakhulu. Silungisa udaba ke, ngicela Bucks silungise izinto sihambe siyombheka lo mbheko. Siyolungisa manje lento. Hayi, Ngiyabona. Wavumani films sikubona konke, umhlaba uyaphendwa, umuntu yashintsha,
Sisili ngithanda ngiyacabanga umuntu unovalo othile lunjani uvalo? Hayi lukhona lona ngoba angazi ukuthi ngizolindela ukuthi uzothini manje njengomuntu engimaziyo ukuthi unolaka. Hey kuzoba nzima khona. Kodwa ngiyimisele ngokuyenza lento. Into esifisa uthini ukuthi uphumele obala kusuke ngaphakathi ongaphakathi kuwe ugonyuluke nje ungosabi. Hayi ngizokwenza lokho. Vele yona into engifuna ukuyenza. King siyangena ngaphakathi manje King. Mina ngilindele ukuthi sifike khona la ngaphakathi ikona kuphela engidingayo mfowethu. Yeah. Unganokha King. Hawu, ngiyalingwana. Yini kwenzakalani la? Sawubona ma. Hayi ngani yami ungazi ukuthi sanibona. Nikhama namakhamera la ekhaya. Kwenzakalani? Hayi man. Kufe bani nje sesaba amakhamera. Hayi akufiwe ma. Kukhona udaba esiza nalo nje. Uhlisa umoya ma. Hayi la kwami ayenziwa yonke lona. Lona imthatha. Uyena lo ngilethela amakhamera la ekhaya. Siyacela ma usinike ithuba sikwazi achaze ngokodaba azenalo. Uhlisa umoya ma kodwa usingena phakathi silukuchaza kabanzi. Hayi uyabona nje Ngesima kahle sinodaba la kumele silikhulume manje ngesikwazi ukuthi silikhulume simkanje libalekile lifaka indodana yakho lifaka yena usisi ma siyacela ukuthi usamukele ngaphakathi singene silungise udaba siyacela ma. ngiyahlolela uyanitshena ukuthi waphuma kanjani la nje sethuli nje lunge eyinkosi ngena lungile ngizwe lento eningihlolela yona. Hayi ngiyahlolela ngitsheneni sana ngichaze ungaze nje ngisuke i-BP kwenzakalani? Ma uyamazi undodakazi wakho lo? Ngiyamazi. Ngiyamazi. Undodakazi uza ngodaba undodakazi uzothi siyacela ubhodle ngaphakathi ugonyuluke nangu umama ugonyuluke konke ofisa ukugonyuluka la ekhaya ugonyuluke nje uthethe nje ungosabi. Oh ayi ngiyaxolisa ma ukuthi sengiqhamuka namakhamera kanje kodwa ayikho nami into ebengayenza bekuphoqa ukuthi ngibabize ngoba uma sikhuluma sisodwa asizwani. Sengikubikele kaningi kodwa lokhu iziba le ndaba. Ngize nje ngendaba kaBhuti la njengoba sengize ngakhulelwa nje kanje uyazi bengihlezi ngikubikela ukuthi uyangihlukumeza uyanginyonyobela ngoba wena uyamthanda ke wenze lento yakho yokungiziba. Sengize ngabona ukuthi ngcono ngibize bona abamakhamera laba bezongisiza ngoba ngikhulelwe nje ngixakekile nala engihlala khona emqashweni angikwazi nokurenta angikwazi ukuthenga ukudla angikwazi nokuba nemali yokuya ekliniki ngikhulelwe nje kanje uBhuti. Ayi ngiyahlolelwa Kunjalo nje bengikulindele vele lokho ozokusho. Bengikulindele lokho ozokusho ngoba vele uhlezi wenza nje uhlezi umphikela ngaso sonke isikhathi. Wena nje ayikho into eza nami right. Ile ngane yakho le right mina nje yonke into wrong ngaze ngaphuma la ekhaya ngayo lemsebenzi yakho. Wena manje awulungile. we ngane yami uyakhumbula ukuthi wena bengile ngikukhuza uhamba nalaba abangani bakho nile niphuma la esuku ngize ngithi hayi bona uzongenisela igebengu ngikutshena kodwa uthi uma ihloko uzovela. Ingane yami ke lena ke bisinyonyobela nini wawena buhlala uhamba phela nevashipini. Mama ngicela uhlisa umoya kancane. Uba ngizwa kahle uthi ukhuleliswe ngubhuti wakhe wena uke wakubikela ngaphambilini mama ngicela uchaze kabanzi lapho. Mama ubikeliwe mama ababukeli bazibuza imibuzo ukhona nama answer
nama-answers onke mama. Awuchazi kabanzi. Lalela wena mntanami, yabo njengoba ngisho namanje ukuthi le nto angiyikholwa. Futhi namanje ungathi ngilele mina ngiyaphupha. Angikholwa nje ukuthi kungenzeka ihlazo elingaka la ekhaya. Le ngane ngiyikhulise kanzima. Ngiyifundisa nomthetho ngihamba nazo ekuye esontweni. Hayi ngeke angikholwa. Lo akakhuluma udlisise saba. Akakhulumi nje iqiniso. Kungoba mhlawumbe mama uvikela indodana yakho mhlawumbe ngoba ethikhulele mhlawumbe usisi. Hayi ngoba ngimvikele. Kodwa iqiniso liyafunaka. Wake wayizwaphi nje mntanami? Ukuthi na umfowabo nodadewabo ulale naye. Kwaze kwavela la ngingatshena. Hayi ngeke akakhuluma iqiniso lo. Mama ukhala ngoba uhlukumezekile khona la ekhaya and umndeni utheleka ngehlazo umndeni wakho khona manje. Okokuqala nje mina ngumkhokheli esontweni. Into yokuqala leyo. Ngitshene lento sivele ezweni lonke. Ngihlale ngiyala ingane. Kukhona usisi kwakhankanya okunye esithi uhlukumezekile usisi lo uhlukumezekile uhlukunyezwa nguwena umkhokheli njengoba usithi ngumkhokheli. Ngaba kwenzekala kanjani lokho? Angikaze nje mina ngimhlukumezelo. Angikaze njengoba ngisho. Mina ingane zami ngiyithanda zonke. Lo waphuma enkonzweni, lo bekuyintombi yelokhu yesiphiko le. Waphuma ngale mkhuba yakhe nabangani bakhe. Bekuma oJoe lapha yakuthiwa oJoe imoto zima lapha ya. Aphume la iseqhoqhozela esehamba ngimkhuze. Njengoba uthi ingane zakho uyithanda zombili. Kwenzeka kanjani ukuthi le ntombazane mayifika kuwena izokutshena ukuthi umfowabo uyenyukubeza ngokucansa wena uvikele umfowabo ungokulazi kwayiqiniso? Indaba ongcono ungazathanga ingane wayisa kuma social work ingane noma uyise emaphoyiseni la khona engakwazi ukuthi ithole khona usizo. Ungavele wena usuke sometime uthi ingane iyabheda ingane. Because manje ngithi yabona ukuthi ingane ikhala ngokuthi wena uyayihlukumeza ngoba wena kusho ukuthi uthanda yena lo mfana. Size kuyena ke lo mfana masiyamdinga. Hayi ngoba ngithanda lo mfana yena. Angithandi yena yena. Ngibathanda bobabili bayazi. So lento ayikhulumayo ukuthi angikho. Mama uphi lo mfana? Sifuna lo mfana mama. Wesonto. Sifuna lo mfana abe lapho khona manje. Achaze into ayenzileyo. Kubonisa kubhanqa naye ngomanje. Akavikelekile usisi manje. Senjani thina? Yabo lento angikholwa nje. Futhi okwesibili ke njengoba nizobiza ingane yami, ngifuna manje izovela la kuma camera. Ngifuna izovela kuma camera. Bekulungile ke kuvele mina. Uzovela le ingane yami. Inani kanti? Inamakhoti lengane. Umakhoti uzothini? Esebona ihlazo elingaka livela kuma camera kuma TV. Anibona nibhidizela ingane yami umuzi wayo. Okusho ukuthi ngakho sonke lesikhathi intombazane mayibikela ulimbambathi udaba ngoba uvikela umakoti. Hayi ngoba ngimbambathi kodwa ngivikeli umakoti. Uzofika la ekhaya yenze njani? Kusho phela uzomani umakoti ahlukana nale ngane. Kanti mina uyangibona ngigugile. Ngithembele kulo makoti ozofika la ekhaya. Uyahamba lo. Ngisale ngedwa. Ma asizanga ngokulwa sizozama ukulungisa isimo la. So siyacela ayikabi ukuthi undodana uma ekhona cela usibizele yena ma sikhulume naye akhulume naye phambi kwakho ukhona bakhulume bobabili. Angithi yena uthi uyayazi indaba usisi uthi uyayazi indaba and uyasho ukuthi umfowabo wenza lento. Sombona nawe uzombona uyazazi ingane zakho uzobona makuwukuthi amanga la wakhulunywayo. Siyacela ma ukuthi usitholele indodana yakho. Hayi angimbizeke. Ayikho into engizoyenza. Yebo ma ngenkulu inhlonipho ma siyacela ukuthi usibizele indodana yakho. Uma uhluleka sizoyisukumela thina sibheke yonke le nto. Phela aniphethe amaphepha asemaphoyiseni bekuthiwa imvume. Aniwaphethe. So nje seniyiboshwa ke bese nizohamba niguduza la emakamelweni ami. Ubani ukutshena ukuthi asiwaphethe? Hayi aniwaphethe ngiyanazi nini. Nginazi kahle nje. Senganibizela ke nje. Ma sicela usibizele indodana. Wesanele. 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 Hey awuzelani wengane yami nanku umhlolo usehlela la ekhaya. Awuza.
Ngiyalingwa la. Awuzi. Nawa amadoda entsha bagcwele la ekhaya. Anti abazochaza ukuthi afuna ukuthini. Awuzi. Awuze kwesane. Ma. Iyona lento le. Bhuti ngakusiza. Hlala lapha eduze kwama wakho. Ungabe sambuza uma wakho. Kuzokhuluma thina la. Uyamazi sisi? Ngiyamazi. Umazi kanjani? Siswami. Ilokho kuphela. Angeke webhuti mina ngilokhe ngikhuluma into eningi ngibuka ukuthi uyi12. Hayi lapho ayangazi lutho. Mawuthi awazi lutho thina. Ngoba ngaze ngibuza ukuthi uyazi ngithe uyabona. Hayi yabona into kodwa hayi. Yini pho lo ungayazi? Mfethu. Azizange ukuzodlala la. Njengoba ngiphinde ngakubuza futhi ukuthi uyabona ukuthi uzithwele usisi. Ya ngiyabona. Khona okwaziyo ngalokho. Ukho ngikwazi. Ngakusiza ngalokho. Ucabanga ukuthi isikhathi sokudlala mfana. Sodlala kusana. Ubuzile uking ba uyamazi na usisi. Ngiyamazi usisi wami. Wazi ukuthini kwakhe nje. Hayi. Lapho nje Lalela webhuti, lalela webhuti. Uthi usisi wena uhlezi umnyukubeza ngokucansi. And umnyukubeze kwaze kwafika la ekuthenini azithwale kanje. Kumanje akekho la ekhaya usehlala ezintabeni. Ngenxa yokuthi ubalekile akahleli kahle la ekhaya. Lolo daba ade wayelitshela uma lo wakho lokuthandayo lo. Ade ayemtshena lolo daba. Ekuphikela uma wakho ngoba kuthiwa wena unomfazi. Uqinisile uma nginomfazi kodwa hayi. Akubalekanga indaba yomfazi uma ukuthi ukwazi ukuthi ulala nabanye abantu ekhona kwalowo mfazi lo. Ungalokho ungitshena ngalowo mfazi lo. Sisi wami lo angazi ngimthini. And leo uthi mina ngiyamnukubeza ngamenza kanje ngamnika lento le hayi angiyazi. Sister, ngicela ukuthi uphinde mhlawumbe uchaze sesisonke kanje makuwukuthi khona iproof onayo le thina usuke wasikhombisa yona simvezele umfana lo. Bengicela ukuthi ukhulume naye. Sane angazi ukuthi ufuna ngithini noma ufuna kwenzakaleni ngoba ngikufonelile ama-calls ami ubungasawabambi. Ngakubhalela ku-WhatsApp ukuthi sekunenkinga kanje. Wathi wena ngeke uzokwazi ukuthi uyimele leyo nto yonke lento engishoyo ayikho. Angiboni ukuthi ngenze njani ngamane unginikeze imali yokuya kadokotela. Ngakutshena ngathi sekulate ukuthi ngenza leyo nto leyo. And awungicabangelanga kusukela ekuqaleni ngalesikhathi uqala unginyukubeza ungibeka ngisho umese entanyeni. Ngikubuza ukuthi ngusisi wakho mfethu usungaze wenza into enjengana le. Waqhubeka wakwenza. Namanje uyaqhubeka futhi uyaphika. Bakhona o-DNA, zikhona izinto esingazenza. Ngingawuvula uWhatsApp manje ngibakhombise yonke into okade uyikhuluma kumina. Amagama abuhlungu ungisabisa ukuthi uzongibulala. Bengimele ngithule kuze kube nini. Mina lengane ngelinye ilanga ngiyochazela ukuthini. Ngoba noma ekuphikela nje kanje koze kube nini ngihlukumeza. Zonke izinto engizenzile la ekhaya ngisebenza ngizama ukuthi kube right. Anikaze ni-appreciate nje lutho nini. Kunalokho ninginikeza umthwalo niyangihlukumeza. Ifoni yami inayo yonke into. Mangase nginikhombise nje manje sengababuhlungu ngibakhombisile-ke obhuti ngoba ade ngicela ukuthi bezongisiza. Uyakhumbula mawe emlindelweni wahamba washiya sobabili la. Wangixenya ubusuku bonke nginyukubeza ubusuku bonke. Ilapho-ke ngaze ngakhulelwa khona. Uma ukhumbula kahle mhlambe kwadlula inyanga eyodwa noma ezimbili ngahamba la ekhaya. Ingakho ningazi nokuthi ngikhulelwe nje. Imkhuba-ke ingane yakho leyo uhlezi uyimbambatha. Angazi uzombambatha kuze kube nini. Kodwa mawukuthi uyaqhubeka uyapheka kanje, ngicela ukuveza ubufakazi wonke umuntu abubone. Nabasemakhaya bekubone. Hayi, bubi labo ufazi obushoyo, ngikubona. Bubi. Ushuthi ngampela awuzazi. Estanele. Yini
Phukuphuku bani lo ukhulumayo? Hayi, angiyazi leyo nto ayishoyo. Mina ngimmithisile. Mina? Okay, kawummithisanga kwamnyukubeza walala naye. Hayi, angikhumbuli nje ngenza leyo nto mina. Umfana nje ohloniphekile nje. Othanda nje uma wakhe nje. Wena mhlonipha nje futhi angazi nje ngethi isipedaji. Hey ngobhuti. Wayitsheni ukuthi ukhuluma nezingane. Ungalokhu usenzile manje. Wagoqa izandla. Ngoba ngiyasho nje angimmithisanga lo sisi. Angazi. Sekuyilo sisi angena usisi wakho. Sisi wami, hey sisi wami. Ya. Mangiba silethi ufakazi lapha uzokwenza njani? Nkosi. Yazini. Masithethe ubufakazi sibeka la etafuleni zokwenzekani. Akusekho ukuphendula emuva. Ngimmithisile. Hayi! UNkulunkulu wami. Yena mfana. Uqonso nesikhathi sokudlala la. Hayi. Sinesikhathi sokudlala na uthini siswakho kuwena? Uyasho ukuthi ngimmithisile. Manje awumazi wena, awumazi phansi kwengubo wena. Awumazi yini phansi kwengubo? Hayi, Uyenzelani into yenzayo? Jesu uthini? Chazela mina. Ummithisile. Chazela mina. Usisi wakho. Uyenzelani into yenzayo? Ngifikele kangaka ngikhuluma. Ngumkhokheli. Kodwa bakithi ngiyasuswa ke esikhundleni ke mina. Nawe uma ngikhundla lana sikhulumile. Hayi. Phela yazi kubaleke kabi esontweni, ngibaleke kabi, ngihlonipheke kabi. Ukudlula lento eyenzeka lapha. Bengazi phela mina lo impela bengitshena izinto kodwa ngingamkholwa ngoba wavela uyahluka. Ukholwa lesiphukuphuku. Bengikholwa phela ukuthi ingane yami i-right futhi nonkosikazi ngeke iziyenze lonto. Ngithi nje ufihla amahlazo akhe. Kodwa uNkulunkulu wami ngizoyithini lento? Ngizoyithini lento esiyenzeka? Ngaba mama ngiyakubona ngathi mama uye wanesandla even kwasawena mama lo ube nesandla ekukhuleni kwendodakazi yakho. Ngaba ungaziphendula uthini ke makunjalo? Phela mina bengazi lutho. Ukuthi na bemhlukumeza bengazi. Bengeke ngize ngivume ngazi kahle. Mama kuthiwa ubikelwe mama wayi-ignore loo nto leyo mama. Naku umfana wakho lo cheese boy lo umithisa usisi wakhe. Mina wemfowethu ngikuzwe ngathi ukhuluma uyashesha. Uyayivuma lento ekhulunywa ngayo? Yazini, akukho okunye. Ma, cela ungangidinwele mengizokusho lokho. Cela. Njengengane yakho oyithanda kakhulu. Uyona ingane wena usathane musulokhu uthi ingane. Ngithi mina uyayivuma yini lento? Yebo ngiyayivuma. Nkulunkulu. Ungenzani? Ungenzani doda? Ungenzani? Sengikhuluma mangaka. Kodwa uNkulunkulu wami lengane. Kodwa ngizothini nje? Nasemndenini ngizoyithini le ndaba? Ukolisani? Kodwa ngikumukuze. Hayi masicela ukumguzela yena. Kodwa bakithi. Kwavumani films sikubona konke umhlaba uyaphenduka umuntu yashintsha. Sixolise babukeli, sixolise kakhulu bese engasashaweni umfana. Uthi ufuna ukugonyuluka manje, uzogonyuluka khona afuna ukutsho umfana. Kawusichazele kabanzi. Kawunabe nje, usisi usicele yonke into sisi. Hayi, sengicela Qoqa. Sifuna iqiniso bakwenza la ini kanye kahle. usisi wami njalo meyogeza Kwenzakalani? Uyimbatha ithawula, so mina bengasawazi ukuzibamba. Kanjani? Khawunabe Sengawazi ukuzibamba. Bedene ngenza nje okukhulu nje okuwrong kuyena.
kwagcina sekuphuma nesisu. Mhlawumbe ngaba mhlawumbe elithawula ucima mhlawumbe uyakufensa mhlawumbe ungisiso wakho. Cause umbukeli uyazibuza emakhaya umbukeli. Ngaba mhlawumbe beligqoka mhlawumbe engathi yamodela phambi kwakho mhlawumbe ngaba mawuthatha i-advantage kusisi wakho. Empeleni ngingathi behlezi nje edlula eyogeza phambi kwami, ngimbuke nje, ngimtshontshe nje ngamehlo, kanti bese ngiyihaleka. Bekhona okhulayo kusisi wakho ke because uthi umrapile number 1 umrapile, a rapist. So kwakuchaza abanzi ke lapha. Uthi umrapile umdlwengule usisi wakho. Umbeka ngombese emqaleni lapha. Inkinga phela naye bese balekela, so bese ngena Josi ukuthi ngimphoqe ukuthi alale nami. Ubuyenzelani kuyenzayo le? Kongichazela abantu kwase kwenzeka kanjani because umbukeli umcekisele abantu kwenzakalani yini kanye ibisenzakala mangaba umbona. Inkinga yakhe nje mengibona ngasho nje ukuthi ubuhle bakhe buyangihlanyisa. Mhlawumbe uyabhema mhlawumbe yini system uyabhema yini? Hayi ngibhema insangu. Uyaphuza mhlawumbe uyaphuza awuzancane. Uyaphuza mhlawumbe. Hayi ngizohlala la. Ngizohlala. King ndiyabona ukuthi mhlawumbe ngathi sikhona isidakamisa esidliwa ngolomfana lo ebese imdide kama angathi sikabona isiswakhe njengentombi. Yini kuhlanyisa kusisi wakho? Ngasho ukuthi ngidla amaphilisi insangu. Iqaleni leyo nto. Hayi sekuyisikhathi ngayiqala. Kuyaziwa la kini? Ayakwaziwa. Ma, awazi ukuthi uhleli nengane edla idakamizwa? Bengazi mina abantu abami. Angithi yabona kuyinto esiyenzakalile manje ukuthi seze wenza ukukhulu kunalokho. Lawuze nginamahloni. Bengingazi futhi ngimphikela ngoba kusho ukuthi beyidla lento ngale. So mase ngena la bengibona elungile nje ayihambela ayolala. Mama ubona nini? Unamahloni nje ubona nini? Uyayithanda lengane yakhe le. Ngimaniphuma nje la bazobe sebembambathana yonke lento le sengazuthi futhi mina wrong. Mama akekho mhlawumbe ama-signs owabonile ukuthi cause ingane iyatshintsha i-behavior yayo mangaba seyidla lezidakamizweni and insango mama iyanuka umuntu engelapha eminyango manga inuka khona ezigqokweni akubonanga lokho. Hayi bengakunaki lokho mina. Bengingakunaki nje. Ngoba ngikhumbula ngelinye ilanga ake ngayizwa insango. Wathi hayi ma ekade nginabangani lapha yana de beyibhema. So ngeke ke ngiloko ngize ngisho ngithi hayi ngoba ngibonanga lutho. Mama i-behavior indlela enza ngayo izinto enziza-direction ngakhona endlini umbonanga thi hayi bengenzi lutho. Bengenzi lutho nje beyingane le ngiyicabangayo. Namanje usamphikela bekuphela opholoni la efrijini kuthiwa yimina obadlayo. Amaqandi mina odlayo. Phela bekufanele ngisho njalo ngoba beke kufike ngisho abangani bakho la. So bekufanele mina ngithi wena angibazi phela mengabe nithose ngingekho sengiyaqhamuka shumsulu. Mama mangisithi mama wesonto unomthelela kulento enzekileyo apha kwakho. Hey mntanami ngiyalivuma iphutha lami. Ngiyalivuma ke nami ngoba bengingazi ngempela bengingazi. So nje ngicela uxolo nakumntanami ngicela uxolo. Boy ngiyasithoba. Boy ngifuna uchazele babukeli bakanye kanye yenziwe yini funa isizathu. Yaqoma ukwenzile ukwenzile funa isizathu the reason. Ngabe mhlawumbe ungayitholi imali ekhaya mhlawumbe ungamali imali yokukera uyafuna nobesebenza. Hayi angisasebenzi. Bengisebenza le ndaweni eyikude ngala emadolobheni. Kwaze into engenza ukuthi ngeke ukusebenza bengihlupha kakhulu, ngiphuza ngivuke late ngiye emsebenzini ngigcina sengixoshwa.
Manje Diva uzokhona ukumaneja nomfazi nomfazi sibuye umse uzokhona ukumaneja because nani nengane yathi yezwa. Ayi, Phendula wenziwe nguwena le phendula. Ayi, ngizozama ukubheka umsebenzi ngize nguthole. Okunye angazi ngizomchazela kanjani umakoti ukuthi ngone kanjani. Imali yabona lokho kwakho nomakoti lokho. Mase nisekamereni nobabili. Nizokhuluma lapha ake silungise lokho esibhekene nakho la. Uzokwenza njani mayelana nosisi wakho le simo lesi uzosimisa kanjani? Mina bengicabanga ukuthi mina bengicabanga ukuthi le ngane ngicela nje ukushiya amazwi nje abalulekile nje kusisi wami. Abalulekile ungaje ngicela ungakhishwa umakho. Sisi wami, ngiyaxolisa nje ukuthi nje ngiphathe kabi nje kule minyaka niya nesisu. Nje kula mazwi nje ngifuna ukwakhipha nje ngizothi nje ngizoyiphatha kahle le ngane le. Mingathola ngisho umsebenzi ngizoyondla. Ngizocela nje ukuthi nje ungamtsheli nomakoti wami nje ngalena ngiyacela nje sisi wami. Bafo, cela nje ungayicishi ikhamera please. Or sisi wami ngaba mhlawumbe ufuna kwenzakale ini wena mhlawumbe ngokolidaba lonke nje mhlawumbe ofuna kwenzakala ubulungiswa ofuna kwenzeka. Ngicela nje ukuphawula mina. Ayikho into azwe ekhuluma. Mina ngithi lesigilamkhuba asiboshwe. Kumanje nje engathi ningathi maniphume nevenisila akaboshwe. Phelile uthando lakho mntanami ekade ngikuthanda ngayo. Ungiphoxile. Akaboshwe nje ngoba lehlaza angazi mina emndenini ngizothini. Ngizothini ngempela mase kufika omalume, kufika nobhuti, nogogo ngizothini mina? Ngizothini? Boshwa ngcono kuzwakala ihlazo lakho usuboshiwe. Phendula. Naku ma wakho. Ma khona ngifuna ukusho makusho yena usisi wami ngoba ngiyongone kuyena ukuthi kwenziwa kanjani ngiyaboshwa noma kwenzakalani ngami. Wena ngaba usabhema usaqhubeka nokubhema mhlawumbe nezidaba ubuzile. Hayi, sengama nje isikhashana. Kodwa akukhombisi lokho ukuthi umile the way ungakhona. Hayi bhuti wami ngimile. Uqalekile. Ngimile. Suthi uqalekile nje insangu le isadume ekhanda lakhe. Bafo, noma ungamfihlela unkosikazi angithi wabuka amakhamera uzoyazi lento. Kothi nje liphele isonto uzobe seyazi yonke lento lo. So ngabe uthi mawusuka la masiqeda ukuphuma la. Kodwa before sikhulume ukuphuma la, my sister ngicela ukuzwa ngawe ukuthi wena iliphe lakhe ikuphi okufunayo. Sisili siyafuna kwenzeke ubulungiswa kuyo yonke okwenzakalayo ube right enziba nengane izokwazi ba healthy because mangaba yabani isimo sikanje ungaenda mhlawumbe uvukela ziBP kanjalo. Sifuna ubulungiswa benzeke kuwena ubulungiswa. Ungaphefuna uthini because ubhuti uyaxolisa and umama uthi makaboshwe. So finally sifuna ukuva ukuthi uthini kanye kwenzekile lo kwenzekileyo. Hayi yona lento inzima kakhulu, inzima. Kodwa futhi manje ayikho into engingayenza ekugcineni somndeni. Ungihlukumezile nje kakhulu kodwa ubhuti wami igazi ngeke uzolilahle. Ngizomxolela yena noma kuzoba nzima. Kuzoba nzima kakhulu sengenzela nalomphefumulo ongakafiki emhlabeni. Ngiyakuxolela. Kodwa nje ngizocela ukuthi ukwenze ukuthi uqikelele ukuthi lengane le izoba right. Naleyo ukuthi umakoti kumele angayazi lento. Angizwa kahle ngoba ekugcineni kuzomela azi ukuthi mawukhipha imali iphuma yapi. Kuzomela ingane yami konke nje ngizokudinga ukuthi inganeni ibe right. Ngizocela ukuthi ukwenze uma ungakwenzi ngizoqhubeka ngithathe lezinye inyathelo eziyaphambili ngoba ekugcineni unginyukubezile. Kumele ngabe uyaboshwa kahle. Sengenza nje ngoba umfowethu ayikho into engingayenza engakulahlekela yona.
sengidabukela noma ngoba uzokhushukelwa o-BP, oshukela, kuphinde kube inkinga ezosala nami leyo. Kodwa nje ngiyabonga kakhulu ukuthi ningisizile ngikwazi ukuthi ngiyikhulume lento ngoba ibisingilimaze isikhathi eside. Ekugcineni ngiyabona ngempela ukuthi umsebenzi wenu ukhona, niyasebenza ngoba nakho nami ngikwazile ukugonyuluka, naye wagcina evumile ngoba bengizogcina nje ngiyinto ehlala ey'ntabeni, uma eqhubeke ngizonda, kanti ungizonda nje nginenkinga nomfowethu. nangu. Ungilimazile nje kakhulu, ungilimazile kakhulu. Ngizoba nengane njengamanje engizoyichazela ukuthini, ubhuti wami ubabwayo. Hayi. Ngaba mhlawumbe nizimise njengoba nizohlangana ningumndeni, ngaba mhlawumbe finally mhlawumbe ufuna mhlawumbe ngohlobo osho ngalo usisi umakoti wakhe ayazi yonke le nibuyisane ningumndeni nomakoti abe ingxenye akwazi lokho. Umakoti phela anginayo inkinga naye nencane. Kuzomele nje azi iqiniso ukuthi la ekhaya sinankingani, ukuthi ubhuti wenzeni, kumele akwazi lokho ekugcineni. Ngoba futhi kuzoba esinye isitori sekumele futhi kuqhamuke enye inkinga ngelinye ilanga esengazi ukuthi mhlampe sasithandana, uyayibona leyo nto. Kanti kusenjena nje kusashisa and kubuhlungu ezoyithola eseyithola kumakhamera. Kungcono nje kuba uyena ubhuti ombizayo afike la ekhaya azi inkinga ukuthi sibhekene nayo inkinga eyenziwe umkhwenyana wakhe. Wena wenzela ukuthi ingane ibe right, ibe safe nje kuphela wena into oyilwelayo. Yebo, ilokho nje kubalulekile ukuthi ingane egcineni ihlale endaweni e-right ngoba phela nami la ngihlala khona akukho right. Kuhambe ngihlale emjondolo, akukho right. Ngizoyikhulisa ngithini ingane emjondolo? Ngani ngingenalutho? Ngiyathuka-ke mayethi naye akasasebenzi. Ngiyathuka, angazi kusho ukuthi impesheni kama kuzodliwani kwala endlini. Yabona umzima nje sesibhekene nabo kuningi. Kungcono-ke nomakoti wakhe usasebenza uzomlekelela njengendoda yakhe. Kodwa umakoti mhlambi kungani kolunga naye ajezele isigwebo sendoda yakhe alekelele apha emntwaneni lo wenu ningumndeni. Uzolekelela ayikho into azoyenza. Mase bekhulumile bobabili bazobona siphuma kanjani ngoba kumele siphumile enkingeni. Isigcino nje ileso. Mina ngikubonga kakhulu nje, ngiyabonga bafowethu ningisizile. Ningisizile kakhulu, angazi ngabe ngiyini bengizokwenza njani, ngithatheni ngihlanganise nani, kodwa kuNkulunkulu emuhle sesikwazile ukulixazulula udaba. Ngiyathemba ukuthi kwayena konke akuthembisayo uzokwenza. Uma engakwenzi-ke sekoqala phansi futhi manje kube yenye indaba. Finally King ngiyabona ukuthi ngathi mhlawumbe ngokoma-signs akhona ingathi umfethu angiboni mhlawumbe ngathi sebuyele esimeni kahle isimo leso mhlawumbe ufuna kadibane mhlawumbe into nje-rehab kanje. Ngiyabona ukuthi khona ukuphazamiseka okuthile. King khawumbambe khona umbambele khona lapho for yena mhlawumbe isimo esikanje ngathi safudinga mhlawumbe rehab. Ya, isimo esikanje abanga ukuthi kuzomela sikusize ngoba nawe siyabona ukuthi unenkinga. Indaba yokudla ama-drugs kuyangixaka ukuthi ungena kanjani kuma-drugs usunanomfazi, umndeni umuhle kangaka la ekhaya, usuze wakwenzisa zonke lezi zinto okwenzise zona, kodwa ekugcineni angeke sisize usisi kuphela, nawe sokusiza. Ma siyacela ukuthi usinikeze imvume yokuthi indodana yakho esibe nayo nje kuzona zonke lezi iy'nsuku esikwazi ukuthi silokhu sifika sizombheka, simhambise zonke iy'ndawo lezi angakwazi ukuthi asizakale kuzona, aphume nakule nto asethi uyayidla manje. Okunye-ke nje mina angeke ngilokhu ngiyale nale la ekhaya kuyabonakala ukuthi umuzi omkhulu, zikhona ney'nsizwa. Ake nifonele omalume emakhaya nibabize bonke beze la, uyakudinga ukuya esibayeni nje bathi nje ukumthela imvubu nje kancane nje, bathi ukukhuluma naye nje kancane nje, kungabi yinto enizoyifihla kanje. Yabo njengoba senize nabiza thina vele izogcina isisabalala izwe lonke. So okungcono ukuthi nabantu abanye basekhaya bathi beyibona senivele senibazisile ngayo. Hayi mntanami, iqiniso lelo, iqiniso nje bengikucabanga lo, futhi nje ngamanje nanje manihamba nje ngihlala phezu kocingo ngoba angazi mina lehlazo engane engenzele lona. Okungiphathisa nge-stress nje ngizothini ebandleni, yabo nje kumanje mhlambe nizothi niphuma nje babe befona omasiphecephece, niyabazi-ke ey'nkonzweni khona omasiphecephece omanayo imali la.
Hayi unganinaki, Yabo. unganginaki enkonzweni. So nje angazi kodwa abantu abami ngiyabonga kakhulu, ngiyathoba, ngiyaxolisa nakumntanami ngiyaxolisa. And usazobonwa ngendlela engizoyisola ngayo kuyena. Kodwa futhi ke ingane ngeke izihlupheke mangisekhona ngizozama nami ukuthi ngibambe ngoba amathumbu ami nami lawo. So nje ngiyaxolisa ukuthi iy'ngane zike zenza izinto uzudinwe kanti awusaboni nala sekufanele ukuthi engabe uyangenelela khona. So le nto iyasifundisa thina abazali ukuthi kufanele iy'ngane zethu siqikelele, sinake ingane mayifika ishinto inake noma ulandele kancane ukuze uyithole le nto ukuthi iyona. So manje le nto ukuthi uthanda ubani lo kukuthi le nto iyisifundo esiningi engathi nabanye omama bangangenelela. Mhlambe khona omunye onenkinga enjengeyami aqale naye asukume abheke. Siyabonga kakhulu bantu abami. Finally babukeli, sirepha kanjalo namhlanje inqubo yethu namhlanje siyayivala babukeli. Siyabonga ukuthi endaphe siphumile isombululo. Aliphelanga ke udaba, umfethu samlandelela step by step, Sivumani Film. Siyamthanda emakhaya.